ake sibuyeleni khona kwincwadi yesambulo chapter 3 sizofunda ngaleli bandla Pergamos. Sofuna ngokushintsha kwebandla likaNkulunkulu. Bese siqale kuverse 12. All right. Phambi ukuthi ngiqale mhlambe ngicela ukuthi ngiphinde ngikhuleke and then siyaqhubeka. Nkosi enothando olumangalisa kakhulu. Nkosi siyaphila emaxesheni okugqibela, siyabona Nkosi izizwe ziyavukelana nemibuso iyavukelana. Kusukela kudala Nkosi ukhona ukuvukelana kodwa Nkosi i-risk yempi Nkosi yomhlaba wonke this time Nkosi inkulu kakhulu. Kuyabonakala uba Nkosi izizwe bangayizithathane nje zonke empini kuzobhujwa kakhulu ngoba Nkosi ngisho nezikhali Nkosi abanazo, the weapons Nkosi abanazo zizikhali zazingekho Nkosi kwinsuku zakuqala ezikwazi ukubhubhisa isizwe sonke ngomzuzwana nje. Siyacela Inkosi yezulu usifihle, siyacela Nkosi usincede silungele Nkosi yokubuya kwakho. Siyacela Nkosi silunge ngoku ixesha lisekhona Nkosi, ngoku ingilosi ezine zisabambile imoya. Siyacela Nkosi ukuthi sibe nophawu lwakho, sincede kakhulu Nkosi yezulu. Siyakudinga Nkosi, inhliziyo zethu asikwazi ukuzitshintsha thina, nguwe kuphela Nkosi okwazi ukuguqula inhliziyo yomuntu. Siyazinikela kuwe Nkosi ngoba ngeke ukwazi ukuyiguqula uyihlambe ngegazi inhliziyo enganikelwanga kuwe. Siyazinikela kuwe Yesu sithandayo. Siyacela tata zonke izinto, sicela kakhulu nomoya wakho oyingcwele njengoba sizofunda ilizwi lakho, umoya wakho oyingcwele uyithethe kakhulu Nkosi nathi. Siyacela ngegama likaYesu Kristu Nazareth, amen. Amen. Bazalwane, sisekhona chapter 2 qala verse 12. Ngiyayithanda kakhulu lesofunda ngayo namhlanje indaba. Sambulo 2 verse 12. Nakuyo ingelosi yebandla lasePergamu loba ukuthi, nakhu akushoyo onenkemba ebukhali esikanhlangothi zombili, uthi, ngiyazi lapho wakhe khona, lapho kukhona isihlalo sobukhosi sikaSathane. Nokho ulibambisisile igama lami, kawuphikanga inkolo yami nasemihleni ka-Antipas, ufakazi wami, ufakazi wami, othembekayo wami, owabulawa phakathi kwenu lapho uSathane wakhe khona. Nokho khona okuyingcosana enginakho ngawe, ngokuba unabo lapho ababambisisa isifundiso sikaBhalami owafundisa uBhalaki ukuphonsa isikhubekiso phambi kwabantwana bakwa-Israyeli sokuba ukuhlatshelwe izithombe nokuba bafebe. Futhi-ke nawe unabo ababambisisa isifundiso samaNikolao ngokunjalo. Ngakho-ke phenduka, uma kungenjalo, ngiyeza kuwe masinyane, ngiyakulwa nabo ngenkemba yomlomo wami. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni, onqobayo ngiyakumnika okwemana elifihliweyo, ngimuphe itshe elimhlophe. Nasetsheni kulotshiwe igama elisha elingaziwa muntu, ngolamukelayo kuphela. Bazalwane, you know, this is amazing. Masifunda la kumele sikhumbule njalo into sasiyifundile ekuqaleni ukuthi uJesu la ukhuluma nebandla lakhe kusukela ekuqaleni kuze kube sekupheleni. Akulona ibandla lelakhuluma nalo elaliphila kuphela ngalesa sikhathi uJesu wayinikeza uJohane incwadi yesambulo, kodwa lana ibandla lakhe kusukela kephi ekuqaleni kuze kube sekupheleni. Nasakubona lokho ukuthi uJesu usebenzisa lamabandla welapha as symbolic for ibandla lakhe kuze kube sekupheleni. Seyimahino incwadi yesambulo chapter 1 verse 1 kuthiwa it's sent and signified ukuthi seyimahino given in symbols. And uJesu yasho kuJohane
chapter 1 verse 19 ukuthi melalobe izinto ezikhona nezisazokuba khona senze lo bazalwane. So uJesu ayikhuluma yabo ngento ekhona nento esazokuba khona future. So uJesu ukhulume nebandla lakhe kusukela ekuqaleni kuze kube sekupheleni. Now siwabukile amabandla okuqala. Manje ngibuze ngifuna ubhethi yakhumbula. Say I hope asuthatha isikhathi. Ibandla lokuqala bazalwane bese libukile Efesu. In terms of iminyaka belisuka kumuphi unyaka liphelela kumuphi unyaka. Cela ningiphendule bazalwane manikhumbule. Ngoba ahamba ngeminyaka angisho sithe lamabandla ayisikhombisa akuwona alotshelwe incwadi yonke yesambulo. Ibandla lase Efesu, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea. Lawo bandla ayisikhombisa lawo. Sithe lawo bandla lawo ayi-symbol yebandla likaNkulunkulu in its 7 phases. Inama-phase awu-7 ibandla likaNkulunkulu. And ngempela uma ulifunda emlandweni kunjalo. Ngisho nama-historian, ama-church historian abhala nge-church history, amaningi wawo anama-7 volumes. Ungazi ukuthi bebeyazi le ncwadi le mhlawumbe babeyazi angazi. But nje abaningi bawo bayabuda ibandla likaNkulunkulu isikhathi eside laqhubeka linje kwashintsha la kwaqhubeka la kunje kwashintsha la. Siyabona leyo nto. So kunjalo nje. Now I want to ask ukuthi leli bandla iEfesu libandla lokuqala liqale umuphi unyaka laphela kumuphi unyaka isiyakhumbula bazalwane. 31 AD to 100 AD. Yebo sasithe 31 AD to 100 AD. Amen. Leli besifunda ngalo bazalwane last week. Lona masikhumbula isikhathi salo lisuke nini laphela nini? 200 AD to 313 AD. Okay, lesifunda ngalo last week abanye bathi 313. Now sikhumbula ukuthi lama date la omunye uzobuza ama date asuka kuphi la. Lama date akona ama date aseBhayibhelini kodwa ama date wokushintsha komlando. U31 AD sakhumbula ukuthi why sithe 31 AD? Ngoba i-date la kakubethelwe khona uJesu angisho. And yila kwehla umoya ingcwele uPentecost. So kwaba yilapho manje kusungulwa khona the apostolic church. Siyabona leyo nto, the apostolic church laqhubeka ibandla likaJesu lapho. Ngo-100 AD wayesithi 100 AD ingoba yila kwashona khona umpostoli wokugcina uJohn lo umambuli, John the Revelator, after seyibhalile incwadi yesambulo ngo-96 AD. So washona manje ngo-100. So baphela bonke abapostoli kwangena a new church phase. Kodwa isengcwele nayo ayikashintshi ngobungcwele, ishintshe i-church phase ngenxa yokuthi abapostoli bonke sebephelile. So leyo sibili iSmyrna ibandla la leli elishushiswayo, leli eliyiphunga elimnandi kuJesu, alinuki kamnandi ngoba lisifa. Cha, akajabuliswa ukufa kalo, ujabuliswa ukuzinikela kwebandla. Sayizolweni bazalwane, sikhumbula ukuthi nayi into eyiphunga elimnandi. So nathi singaba yiphunga elimnandi ngisho namanje singashushiswa, as long as kunokuzinikela okuphelele. Now iSmyrna leyo 100 AD ngoba kuphele ini? Kuphela abapostoli. Now uSister Mpo uthe 313. Now ngo-313 kunento eyenzeka. Kodwa ngeke ngisho ukuthi yila liphela khona isikhathi sebandla leli Smyrna. Ngo-313 into eyenzeka yila kwaba khona i-edict ye-toleration eyakhishwa nguConstantine. Ngicabanga ukuthi isifundo salast week sayibona. La uConstantine wathi hayi amaKristu manje kumele siwabekezelele futhi kumele angabe sabulawa ngoba awebulawa abazalwane ngendlela ezihluku kakhulu. Kakhulukazi kulo 10 years okugcina. So la ngo-303 to 313 ngumthetho obekwe inkosi uDiocletian wayebulawa ngesihluku esinzima kakhulu. But ibandla ngaleso sikhathi laqhubeka even though lalingasashushiswa. So ngo-313 yebo ukushushiswa kama, but ibandla lalashintsha khona in terms of ibandla uqobo, hayi umbuso, ngoba ngo-313 kashintsha umbuso. Umbuso ayeke ulishushisa ibandla kusaqhubeka ibandla elifanayo, but la kwashintsha khona ibandla kungo-323 la uConstantine
wapretenda ini ukuthi uphendukile. Yileli bandla esingena kulona manje iPergamos. Leli gama lithi Pergamos yazi lisho ukuthini Pergamum? Lisho ukuthi ukufukulwa, lifted up. So ngo-323 ibandla when iChristianity futhi yaba i-state religion eRome kwi-Roman Empire. Futhi iChristianity yathola ukuthandwa yini i-Emperor Constantine. Ibandla lafukulwa. Seyizwa lento bazalwane? Now that's why masifunda amavesi uthola kungena imfundiso ezintsha ebandleni likaNkulunkulu. uJesu seyikhuluma manje ukuthi kunabantu abaphethe imfundiso zikaBalaam. Kunabantu futhi abaphethe imfundiso zamaNicolaitan bezingekho in the previous two churches. So lana kuqala khona yabona bazalwane namhlanje sizobona ukuthi umsuka ukuthi ibandla likaNkulunkulu lize libe yilento eliyona namhlanje kusukele kuphi kuze kube khona abantu abathanda imali bashumayelela imali kuthanda prosperity gospel ziningi izinto ezingenile sizozibona bazalwane. Now sengikhuluma indaba yePergamum ukuthi sikuthini. Pergamum ukuthi ibandla linjani lifukuliwe. It is elevated. Li-elevated yini ibandla likaNkulunkulu? Li-elevated ukuthi uConstantine wamngela ubuKristu njengenkolo yani yesizwe samaRoma. Now ngizoshare ama-slide kunama quotation engifuna usiwabona bazalwane. Njengoba njalo sihleze senza masifunda sifuna ukubona nakumlando ukuthi abantu lento bayilobile yini ngempela lento esiyikhulumayo kunjalo bazalwane. Okay, glory to God. Actually yabona. So nama manje esikhuluma ngayo esikhombisa Ephesus mina nayi iPergamos. Lebhale Pergamum lapha. If sayibona bazalwane kwimap nayi la. Yonke le ndawo manje sekuyiTurkey by the way. Sayibona last week. If you can see la Pergamum is somewhere here. Ismaila khona ini Ismina. So all of this so ile ndawo sibiza ngeTurkey manje. So yindawo ngempela ezikhona lezi. Just some pictures of le ndawo kakade kuyiPergamum. Now bazalwane iPergamum njengoba uJesu eyikhethile as a symbol of ibandla lakhe when seliqala ibandla lakhe ukuwa yingoba vele ePergamum ngalesikhathi kakulotshwa incwadi yesambulo kwakuyindawo la kukhonza khona izithixo kakhulu. And uzobona nathi masifunda la ukuthi during from 323 AD ukuya phambili yila kangena khona izithixo ebandleni likaNkulunkulu. Seyizwe le nto bazalwane. So that's why wakhetha uJesu leli bandla iPergamum as isimboli yebandla lakhe ngalesikhathi sekukhona izikhubekiso ebandleni lakhe. That is why. So kwenzeka kanjalo. Now uthi uJesu la ku verse 14. Uthi uJesu mhlambe before ngifunda verse 14 I just want to read this quotation ngizoya kulesa sithombe. Lana isiyabona nayi incwadi wazalwane ziningi izincwadi engisebenzayo for lokho again umuntu one-interest nganithumela these books ziyathengwa but akhona ama-PDFs enginawo so uma uyithola i-PDF it's free. History of the Christian Church volume 3 Philip Scarf ukhuluma la ngesikhathi uConstantine ke manje seyithathe i-empire yonke wayenza ukuthi ibe yini ibe i-Christian state. Asibuke ukuthi kwenzakalani bazalwane. Kuthiwa the Christianizing of the state amounted therefore in great measure to a paganizing and secularizing of the church. Seyizwa leyo nto kuthiwa yebo umbuso kangathi ibandla linqobile ngoba umbuso the whole Roman Empire manje seyinjani seyi-Christian seyisukile ekukhonzeni izithixo nasekukhonzeni ilanga. Into eyikhonzwa kakhulu ngamaRoma. AmaRoma awekhonza ini ilanga the sun god. Sebo if uyakhumbula nakwincwadi kaEzekiel abake bayifunda incwadi kaEzekiel chapter 8 kubonakala amadoda awakaSirayeli nawe ekhonza ilanga. Sewenza njani sewexoshe lenkolo yamaRoma ekhonza ilanga yezizwe ngangithi nje yezizwe eziningi ezikhonza ilanga naseBhabhiloni bekhonza ilanga.
Na kodwa yasuka ke leyo nto. Kwabe sekungena la bekukhonzwa khona ilanga, kabekwa khona ini isiphambano, kakhonzwa uJesu. Kuthiwa kodwa manje the Christianizing of the state amounted therefore in a great measure to a paganizing and secularizing of the church. Kuthiwa ibandla kwangena ke manje eminye imikhuba yalenkolo yezithixo. Yaqhubeka la uPhilip Scaff uthi the world overcame the church as much as the church overcame the world, and the temporal gain of Christianity was in many respects cancelled by spiritual laws. Says leyo nto kuthiwa umhlaba walinqoba ibandla, yize kakubukeka ngathi ibandla likunqobile ini umhlaba. Kuthiwa ibandla lagaina in temporal things, ngamanye izinto zenyama, and ngempela uConstantine wabuyisela amabhilidi amahle kwibandla, wanikeza ibandla imali eningi. Abantu abanezikhundla ebandleni, abafundisi nabadikoni, bakhelwa imizi emihle. Kwakuyisimanga sento engekuyikholwa. Kwaqala manje ukuba mnandi kuba umKristu, ukuthi hawu sekumnandi manje ngisho nasenyameni. Kwaqala manje ukuthi hawu abantu bayeke ukulangazelela manje iZulu kakhulu, bathi ayazi kanti mangijena nala emhlabeni kuyaba mnandi. Ngoba manje sebehlala kumaphelisa abanye, yabona nje kwayindaba yokuhlupheka nje kwebandla sengathi yinto ye-past manje. Kuthiwa but lokho the temporal gain, lokho it was cancelled by the spiritual laws. Ibandla ngokwezikamoya lalahlekelwa kakhulu. Yini yayisenza le lokulahlekelwa bazalwane? Ngizoza kulokho siza kancane, ngifuna siyifunde sisiqede sicaphuna. Kuthiwa the mass of the Roman Empire was baptized only with water, not with the spirit and fire of the gospel, and it smuggled heathen manners and practices into the sanctuary under a new name. Sayize leyo nto kuthiwa abantu balapha kwi-Roman Empire, kuthiwa bazalwane mabebhabhadiswa kangamanzi nje kuphela, babemanziswa nje. Kodwa ukukhuluma iqiniso, inkolo yabendala yayingakashintshi, and kuthiwa bangena ebuKristini nje ngegama kuphela, kodwa basaqhubeka nani nemikhuba yabo emidala. Now isibonelo engike ngisebenzisa ukuchaza lento yilesi. Yabona la sihlala khona isizwe samaZulu, nathi se-KZN, isizwe samaZulu. Uma ngaba manje ngake kusuke isilo samaZulu, the king yamaZulu, ithi Samka, yazi lento ngidala ngiyilalela into eshumayela iqiniso. Na ngiyafisa ukuthi isizwe samaZulu ngempela sithathe ini lenkolo yobuKristu, bese inkosi ithi wonke umuntu manje omZulu kumele athathe lenkolo yobuKristu. Now bayithatha ngenxa yokuthi bakhomandwa yiking, batshenwe yini inkosi, isilo. Hayi ngoba bebone uJesu bafela, hayi ngoba bebone uthando lukaJesu. Ayiza leyo nto bazalwane. So abanayo into ebathintayo ey'nhliziyweni ukuze kushintshe ukuphila ngisho emakhaya. So into eyenzekalayo manje ngenxa yokuthi kuphenduka isizwe lesakwaZulu, isilo samaZulu sithi kumina iSamka, yazi kodwa phela ezinye izinto ndoda zithande kuba lukhuni ukuthi zishintshe. Angazi noma mhlambe bese ngeke yini kube nendlela la sizohlangana khona phakathi, yabo, ukuze abantu phela singabasindi ngoshintsho oluningi. Nami ngenxa ukuthi phela isilo sesingithengele mhlambe i-ML ne-X5, yabona sengiyajabula, angisafuni manje ukusiphoqa isilo. Ngithi hayi cha, ndaba ezitha kukhona esingakwenza, ngizokhuluma nabo abantu, bese ngidonsa amavesi eBhayibhelini, ngithi bazalwane, kwiTestament ekudala kakuhlatshwa, abantu besiZulu bayathanda ukuhlaba, ayikho iphutha ngokuhlaba, akuqhutshekwe ukuhlatshwa. Sengenza nje isibonelo, so kugcine sekungena ngempela isizwe sonke sakwaZulu ebandleni. Kodwa ngokungena kwaso isizwe sakwaZulu kugcine kwenze njani? Kushintshe futhi ibandla, abaphenduki laba, kugcine sekuphenduka ini? Ibandla. And into evumela lokho yingoba mina mhlawumbe umholi webandla
ngithande ini, ngithande ingcebo, ngithande lokuphakanyiswa lokhu yisilo sakwaZulu. Seyizwa lento bazalwane? Kwenzeka exactly like that kumlando webandla likaNkulunkulu mase kuqala ukubusa inkosi uConstantine. Bazalwane, abantu babethanda imali abobishop kunokuthanda isiphambano. Babethanda ukunethezeka kunokukhetha ukuthi bahluphekele ivangeli mawukuthi ivangeli libabiza ukuthi bahlupheke. Bakhetha indlela elula yokuthi badayise ngeqiniso ukuze bathole ukunethezeka la emhlabeni. Kwenzeka nje kanjalo. Kwangena ke bazalwane amanga amaningi. Asike siyizwe ke lento engisho ifakazelwa ileli verse verse 14. Asizwe verse 14 uthini? Okay. Yazi umusa kaNkulunkulu ukuthi lofu osifundelayo ukumute mhlambe. Ngoba sengiyabona izingibheka verse 13 kunento engivisa ukudlula kuyona. Antipas khona uzobuza ukuthi Antipas ubani? Makwenzeka lokhu ukuhlubuka kwebandla, kwaba khona abantu ababambelele eqinisweni abashoyo ukuthi abaholi bebandla badayisa ngevangeli. Abaholi bebandla abalimeli iqiniso. Now labo bantu yibona uAntipas. Eligama elithi Antipas actually is a compound word. Igama kuhlanganisa amagama amabili. So kuno anti osho ukuthi against, bese kuba khona no pas. Upas is plural kapha. Upha lo pa igama lesRoma noma lesiLatin elisho ukuthi baba. Siyibona leyo nto, fathers. So makuthiwa Antipas kuthiwa labo who were against the fathers. Siyizwa leyo nto. So lingalesi sikhathi lesi yila kwakhona kwaqala khona by the way nalomkhuba wama fathers. Ukuthi ababhishopi noma abadala bebandla bazibize ngama-fathers babe ngophapha, pha nophapha. Siyizwa leyo nto. So makukhulunywa ngepapacy lesibona kwibandla laseRoma, Roman Catholic Church, makuthiwa papacy it means ububaba. Yabona, it's actually papacy, that is actually what it means ngesizulu, ububaba. Siyizwa leyo nto. Ububaba baqala ngayo iRoman Catholic Church, ububaba ukuthi the church leaders bango-fathers, holy father, holy father, holy father. Kodwa mawufunda kuMateyu 23 verse 9 lithi iBhayibheli kungabikho umuntu enizombiza baba ngoba uyedwa ubaba wenu osezulwini, usho kanjalo uJesu. Yebo bakhona baba basemhlabeni, siyabona baba bethu nabantu esibahloniphayo nje, kodwa in a spiritual sense wokuthi umuntu uyena osiphethe njengoba oholy father kuyibona baphethe. Uthe uJesu umuntu oniphethe ubaba osezulwini kuphela. In that spiritual sense uthi angabikho umuntu enizombiza ngokuthi ubaba ngoba umuntu oniphethe ubaba usezulwini. But ke ngalesi sikhathi kwangena obaba, ophas. So Antipas abantu who are against the fathers besilwa kakhulu against ukuhlangana kombuso nebandla. Besho njengoba kuhlangana umbuso nebandla, aniboni yini bazalwane ukuthi nebandla nalo liyangcoliseka. So makuphenduka abantu abangaphendulwa umongameli. Yabona lento ifana nani kusuka umongameli Ramaphosa athi hayi uMzantsi Afrika manje siyawuphendula wonke umuntu abe umKristu. Ivangeli alisebenzi kanjalo. Ivangeli bazalwane abakwazi abantu ukuthi baforce by law ukuphenduka. Ivangeli lisebenza ngenhliziyo yomuntu, lihlaba inhliziyo. Ingakho uJesu ekhuluma ngenhlanyelo yayiba enhliziyweni. Ivangeli lithinta inhliziyo. Ingakho uJesu ethi abantu abamkhonza bemkhonza ngomlomo kuphela nangolwimi uthi bamkhonza ngeze ngoba inhliziyo zabo zikude kunaye. So into uNkulunkulu ayifuna inhliziyo. Ivangeli senza ngenhliziyo, so abantu bayaziphendukela ezibesiza ivangeli belikhetha. So labantu babeshumayela lokho Antipas bagcina bebulawa. Ingakho kuthiwa manje uAntipas wabulawa la kuhlala khona uSathane. Le ndawo yokuhlala khona uSathane yeyiphi le ndawo? IRome. Ngazi kanjani ukuthi iRome kambe? Ingoba bazalwane uSathane beseyivelile kule chapter 2.
kwibandla lesimina mawufunda kuverse 10 kuthiwa uSathane abanye benu uzonifaka etilongweni mawufunda kuverse 10 chapter 2 verse 10. Kodwa masifunda ihistory umuntu oyifaka abantu etilongweni akuyena uSathane wayengekho uSathane like the actual devil himself ababamba bafaka ematilongweni cha. Kwakungumbuso waseRome and umthetho wawushawa kuphi eRome endaweni lapho at Rome, exactly the geographical area eRome. Sayibona leyo nto. So uSathane ke manje makuthiwa la hlala khona uSathane it means eRome. So lana ibandla likaNkulunkulu kahle lalilapho kulezo ndawo around iRome and ngempela emlandweni kunjalo bazalwane. So I hope you understand uverse 13. Uverse 13 uJesu uyalincoma ibandla lakhe uthi basalibambile ukholo basaqinile even though beshushiswa nabantu futhi abamelene ne-compromise bayabulawa, but into ayithandayo uJesu ukuthi the church is remaining faithful even if bayafa. Baningi abazalwane ama-martyrs awafa ngalesi sikhathi maningi kakhulu. Now kuverse 14 ngicela sifunde uverse 14 ngoba ngicela siufunde. Cela uzongi-unmutele kuze kuzwakala. Nokho kukhona okuyingcosana enginakho ngawe ngokuba unabo lapho ababambisise isifundiso sikaBhalamu owafundisa uBhalamu ukuphonsa isikhubekiso phambi kwabantwana bakwa-Israyeli sokuba badle okuhlatshelwe izithombe nokuba bafebe. Now bazalwane incwadi esambulo njengoba nje ikhuluma nge-Seimahino symbols. Something amazing, into emangalisayo. Uthi uNkulunkulu ngiyanithanda bandla lami. Kodwa manje la kunina kukhona abantu abaphethe imfundiso kabani kaBhalamu. Sayizwa lento bazalwane. Ethini imfundiso kaBhalamu? uBhalamu ithini imfundiso yakhe? uBhalamu wafundisa uBhalaki ukuthi aphonse isikhubekiso kubantwana baka-Israyeli. Now ngifuna bazalwane silandele slowly lana. I want to make sure ukuthi sayithola le ndaba ngoba it's so powerful ukuthi indlela accurate ngayo iyamangalisa. uBhalamu wayobani? Ake siyobuka ukuthi uBhalamu wayobani. Asiyene kwincwadi kaPetro, uPetro wesibili chapter 2, 2 Peter chapter 2. Who was Balaam? 2 Peter chapter 2, verse 15 to 16. 15. Beshiya indlela eqondileyo beduka belandela indlela kaBhalamu kaBhiyori owathanda umvuzo okungalungi. Kepha waba nokusolwa ngenxa yokweqa kwakhe umthetho. Imbongolo eyisimungulu yakhuluma ngezwi lomuntu yanqabela ukuhlanya komprofethi. So uBhalamu wayobani bazalwane? Verse 16 yatshenjwa wayomprofeti angisho. Kodwa uverse 15 uyasitshela ukuthi umprofeti owaseyiphumile endleleni. Sayizwa leyo nto? Now uverse 15 futhi uyasitshela ukuthi yini yamkhipha endleleni. Ngicela ningitshene bazalwane, angifuni ukusho. Ngicela ukubuza ukuthi according to verse 15 yini eyakhipha uBhalamu endleleni? Wathanda umvuzo wokungalungi. Wayithanda bazalwane imali. Ngithanda imali. Ukuthanda imali. uBhalamu into yamkhipha endleleni wathanda imali. Masiyikhumbula manje indaba kaBhalamu njengoba ngiveze isithombe kanje. Sizokhumbula uyithola kwincwadi kaNumeri Numbers chapter kusukela chapter 22 uya phambili izoma chapter 25 uyayithola nje. uBhalamu wayibiziwe yinkosi uBhalak. Yazi nje lelula uyikhumbula ukuthi uBhalak ngoba igcina so king. Balak is for king. Then uBhalamu prophet. Yabo messenger mhlawumbe ngathi lo messenger lo mnya K king. Lo Balak yilo wayinkosi eyiking.
Now uBhalaki wabiza uBhalamu ukuthi akeze azoqalekisa abantwana bakaSirayeli. uNkulunkulu wathi kuBhalamu, cha ungabaqalekisi ngoba babusisiwe. Now uBhalamu ngenxa yokuthanda imali kwathi mase kufika amanye ama-messengers evela kwinkosi aphethe ingcebo engaphezulu kwaleyo sekuqaleni, hayi wagcina ehambile uBhalamu. And lana ehamba nembongolo kuthiwa imbongolo yamrebuka kwama ingilosi phambi kwembongolo, ngoba kuthiwa indlela kaBhalamu yayimenyanyisa uNkulunkulu ukuthi lo muntu angaze ayokwenza into erongo ngenxa yokuthanda imali abe umprofeti. So umprofeti waphuma endleleni ngoba ethanda imali. Now yini owayenza uBhalamu? Mawufunda kwincwadi kaNumbers chapter 25, uBhalamu uyena ekugcineni ngenxa yokuthi wahluleka ukuqalekisa isizwe sakaSirayeli, akakwazanga usiqalekisa. Kodwa watshena inkosi ukuthi yini inkosi engayenza ukunqoba lesizwe. Yabo, wathi lesizwe lesi kuzosinqoba kumele uqale usihlukanise noNkulunkulu. Indlela ongasihlukanisa nayo ngoNkulunkulu lesizwe ukuthi kumele usenze sidle izinto ezinikele kuyithixo futhi sifebe. Sayibona leyo nto? Now ngempela lithi iBhayibheli mawufunda kuNumbers 25, uBhalaki inkosi yenza iphathi elikhulu. Kuthiwa lapho kwaphuma amantombazana amahle waseMowabi ayihlanganisa namaSirayeli. AmaSirayeli ethathekiswe yilamantombazana aseMowabi kuthiwa enza ubufebe, futhi lamantombazana ababiza ukuthi aye kule phathi leka kwakuhlatshelwa khona izithixo zaseMowabi. Badla izinto zazihlatshelwe izithixo. Seyizwe lento bazalwane. So umuntu ayifundise inkosi kodwa lokho ubani? uBhalamu. Umuntu owenza ukuthi uSirayeli akhubeke, ibandla laNkulunkulu likhubeke, kwakubani? KwakuBhalamu. Umprofeti seyiphumile endleleni, okhishwe yini? Ukuthanda kwemali. Imali ezoyithola kubani? Kwinkosi. Now angazi noma siyayibonayo bazalwane iparallel lana kulento eyenzeka kuBhalamu nalento eyenzeka kwibandla laNkulunkulu kulesikhathi esifunda ngaso. Kwangena inkosi uConstantine. Mayingena inkosi uConstantine, abaholi bebandla bathanda imali elethwa nguConstantine. Base abaholi bebandla bafundisa uConstantine ukuthi angenza kanjani ukuthi ibandla ligcine lenze ngalendlela afisa ngayo. Angengifunde okunye nje bazalwane sikubona. Uyazi ukuthi one of the things eyenzeka naye ngifuna sike siyibone ngoba sike sifunde ngayo, ngithange ngiyiveze nayo. You know, one of the things eyinkinga kakhulu esizweni, ngiyibona nasekhaya iyinkinga. Uyabona mina njengoba ngigcina isabatha, ngikhonza ngesabatha, mawukuthi sikhona nonkosikazi wami ekhaya ney'ngane zethu, thina ngesabatha siya enkonzweni, and then ngesonto siyayiqhubekela nemisebenzi. Mawukuthi ngifuna ukuwasha, ngifuna ukusika utshani, kodwa manje ekhaya bona bayasonta. And ngenxa yokuthi sithe siyasabatha sebethi hayi nabo ngesonto nalokhu akwenziwa, sekuqala kuba yinkinga, kuba khona ungazwana okuncane, kodwa-ke ngoba kumndini kuphinde kungabi yinkinga. So kujwayele ukuba nento nje encane kanjalo, kodwa encane. Now icabange manje in a big scale. Into eyinkinga kakhulu ngesikhathi uConstantine efisa ukuthi ibandla ubuKristu kube yinkolo yesizwe sonke. Enye into eyinkinga kakhulu iy'nsuku ezingcwele. Ibandla kusukela ngesikhathi kudala uNkulunkulu ebenze umthetho wesabatha kusukela kuGenesis chapter 2, hayi kusukela kuMose. Kusukela uNkulunkulu edala umhlaba enikeza umthetho wesabatha, unikeza uAdamu, ukuqhubeka nawo kuze kube isikhathi sikaJesu, ukuya phambili kuze kube manje. Mawulandela ihistory, bonke abantu babhala umlando, by the way, they all know ukuthi ibandla likaNkulunkulu, even if abalazi iBhayibheli bayazi kodwa ukuthi ibandla amaKristu waqala wayegcina isabatha. Kwakunjalo ngoba ilona kuphela isuku elibhaliwe eBhayibhelini ukuthi usuku likaNkulunkulu futhi alingcolisile, isabatha leli ngomgqibelo. Now kwaba nenkinga enkulu. Yaba khona kanjani inkinga eRome? Ingoba eRome ngithe kwakukhonza ilanga.
Now ilanga babengalikhonzi ngeSabatha, the 7th day of the week. Babelikhonza on the first day of the week. And kwalo first day yayingabizwa nge-first day. Yayibizwa nge-Sunday, the day of the sun. Sayibona le bazalwane. Now kwaba inkinga ngoba abanye bakhonza manje nini ngeSabatha, abanye bajwayele ukuthi usuku olungcwele yini uSunday. Kwaba inkinga kakhulu. uConstantine wabuza kumunye omholi webandla, igama lakhe kuthiwa uEusebius, sofunda ngaye. Wathi yini engenzeka? So uConstantine waqala washaya umthetho. Na umthetho ngizofunda ngawo manje. Lana washaya umthetho ukuthi agcine isonto libe ngcwele. Kuthiwa lana the first public measure enforcing Sunday observance was the law enacted by Constantine. Sayizwa lento bazalwane. So uSunday azange uqale as into amaKristu athi hayi into eseBhayibhelini. Waqale kumthetho oshawa uConstantine. Kuthiwa this edict required townspeople to rest on the venerable day of the sun. Sayizwa leyo nto. Kuthiwa but it permitted countrymen to continue their agricultural pursuits. Ngempela ungayifunda kwi-history, mawuya kwi-history nje uyithola lento. Ngo-AD 321 ngicabanga ngoMarch futhi, March AD 321 wawushaya lo mthetho. Kuthiwa though virtually a hidden statute, kuthiwa lento wangumthetho wama-hidden, wawungekho kumaKristu lento yesonto. Kuthiwa it was enforced by the emperor after his nominal acceptance of Christianity. Kuthiwa yize kwakuyinto yama-hidden, kodwa i-emperor uConstantine wathi hayi ayifakwe lento. Even though ezibiza ngomKristu, okuvezayo ukuthi wayengaphendukanga wangempela. Nayo into eyenzeka nayi amaKristu bathi hayi umthetho ovela enkosini le, akona umthetho webandla, akona umthetho eseBhayibhelini. So awuzange ube ne-weight kakhulu lo mthetho ngoba usuke enkosini. Now buka ke into eyalandela ukuthi yini eyenzeka. Kuthiwa the royal mandate not proving a sufficient substitute for divine authority. So kuthiwa lo mthetho oshawe inkosi, amaKristu abona ukuthi it cannot be a substitute for divine authority. iBhayibheli ithi Sabatha. Yabo? So kuthiwa the royal mandate not proving a sufficient substitute for divine authority. Kuthiwa Eusebius, sayizwa leyo nto, i-church father le, a bishop who sought the favor of princes and who was the special friend and flatterer of Constantine, advanced the claim that Christ had transferred the Sabbath to Sunday. Sayizwa lento bazalwane. Kuthiwa uEusebius uyena owathi uJesu ushintshile, walishintsha iSabatha from Sabbath to Sunday. Se uEusebius ngoba uyabona ukuthi manje abantu abamlalela uConstantine ngoba ayikho into spiritual, umthetho nje ovela kuConstantine. So manje uEusebius wenza lento yenze uBalaam, ufundisa uConstantine ukuthi senza kanjani ukuthi labantu bagcine benze lento esiyifunayo, ukuthi bakhethe losuku lwelanga kunalolu suku lwenkosi yelanga, uNkulunkulu. Sayizwa lento bazalwane. Ngoba sikhumbula uJesu wayesho ukuthi ngisho naye uJesu la emhlabeni wayesho ukuthi uyinkosi yena yeSabatha. uJesu akayona inkosi yesonto, uJesu uyinkosi yeSabatha. Yabo? Now kwaqhutshekwa la. Kuthiwa not a single testimony of the scriptures was produced in proof of the new doctrine. Kuthiwa uEusebius akasebenzanga ngisho ivesi elilodwa ukuveza ukuthi uJesu washintsha iSabatha. Nabantu ngoba abantu ngalezo zikhathi babengalazi iBhayibheli lalibhalwe ngelwimi iLatin, babengakwazi abaningi babo ukulifunda. So bathi hayi kunjalo makukhuluma uEusebius iqediwe. Kuthiwa Eusebius himself unwittingly acknowledges its falsity. Kuthiwa Eusebius uyavuma ukuthi lento ngempela ayingelona iqiniso. Kuthiwa and he points to the real authors of the change. All things, he says, whatsoever that it was duty to do on the Sabbath, these we have transferred to the Lord's day. Sayizwa lento bazalwane. So baqala lapho ukubiza uSunday ngeLord's day. Bathi hayi iSunday Lord's day, kuthiwa yonke into ibisenziwa ngeSabatha sesiyitransferile thina to the Lord's day. Kuthiwa but the Sunday argument
groundless as it was, served to embolden men in trampling upon the Sabbath of the Lord. All who desired to be honored by the world accepted the popular festival. Siyabona bazalwane lo mlando. Lana nje ngifuna umlando. Angivulanga verse, angivulanga nokuthi isabatha like kuye. I'm just reading history. Into ayisenzeke ebandleni kaNkulunkulu ukuthi lento ivele kanjani. Okunye angingenanga kona nezithombe zoMary ukuthi zingene kanjani zonke lezi zinto bazalwane. Kuningi okwangena. You know, mhlawumbe athi ngidlule kule ndaba ezithombe. Kwinkolo nalesithombe isithombe sika Diocletian lesisibonayo la. Isithombe sika Diocletian nayo lesithombe lesasikhonzwa naso ngamaRoma. Kwinkolo yamaRoma kakukhonzwa kakhulu izithombe. Now ukuze abantu abangamaRoma masebengena ebandleni ngobuningi babo bangaboni ubunzima, bangaboni kunzima ukuba amaKristu. Kathi hayi cha zizoba khona la izithombe. Kodwa kunokuthi kube nezithombe zabo Diocletian kanje, kube nezithombe zo Hercules, yakho no Hercules kunezithombe eziningi. Manje sesizofaka izithombe zika Jesu, sifaka izithombe zika Maria, sifaka izithombe, yabona nje bafaka nje izithombe nezithombe zabangcwele baqala, ama saints. So kenziwa into enjalo so that nabantu abaphendukayo bathi hayi akuhlukanga kakhulu nje, akubi kakhulu. Yazi le nkolo le besingayifuni kodwa akubi kakhulu, iyafana kancane nalokho besikujwayele. Siyibona leyo bazalwane. iBhayibheli liyasho kwincwadi kaLuka chapter 5 verse 39 lithi akekho umuntu ophuze iwayini elidala osheshe masinyane athande elisha, ngoba uthi enhlizweni yakhe leli elidala yilona elingcono. Siyabona leyo nto. Usho kanjalo ngoba unjani ulijwayele. uLuka 5 verse 39 lowo. Now abantu babe-understanda leyo nto ukuthi umuntu mawufuna ashintshe kumele kube khona ama-elements wento endala owafakayo nakule nto entsha ukuze inambitheke. But ivangeli alisebenzi kanjalo. Ivangeli lithi uma ubani kuKristu isidalwa esisha. Kuthiwa zonke izinto, ibonani zonke izinto ezindala zidlulile, konke kuba njani? Kuba kusha. Siyizona bazalwane. Yabona ivangeli bazalwane liyisimanga sento. Liyisimanga sento. Umuntu uma kuJesu kuba isidalwa esisha. And kuthi into emqhubayo mayelokhu ebukile inkosi yezulu idela ubuhle bezulu izokwehla ife. Bakhona abantu abangamaRoma abalizwa okwevangeli eqiniso, bezwa ngoJesu. Mabetshelwa ngoJesu ukuthi uJesu wayephakamile ukudlula ngisho amakhosi laba awajwayele, amakhosi wamaRoma kanje, bamangala ukuthi yinkosi enjani ethi iphakame kanje, engehla ivume ukuthukwa nokuthufelwa ngamathe, igcine ilengiswa emthini. Mabeza ukuthi izono zabo ezenze lokhu, abaningi baphenduka kweqiniso. Abaningi baphenduka kweqiniso bazalwane. Kodwa abaningi babethanda nje okomhlaba. And ukuthiwa lana ngiyayiphinda le part le. Kuthiwa all who desire to be honored by the world accepted the popular festival. Now emva kwalokhu kuthiwa kwaqhubeka isikhathi esiningi, isikhathi eside amaKristu egcina isabatha and Sunday, Sabbath and Sunday, Sabbath and Sunday, until isabatha lawa babathi hayi isabatha alinamsebenzi ngoba uEusebius ushilo ukuthi nali isuku elibekwe uJesu. And mawufunda ngayo uEusebius inkulumo ehlezi ayikhuluma njalo uthi yingoba inkosi yavuka ngesonto nomoya ingcwele waka kubafundi ngesonto, yingakho inkosi uJesu ibeke isonto. Usho kanjalo uEusebius. But makuthiwa vovesi ivesi la lento ishoyo ukuthi ngempela uJesu ukushilo lokho, akho ngisho no half wevesi osho into kanjalo, but everyone accepted it. So thina siyithola vele seyitshekile. So kunzima kuthina ngoba kuba ngathi yona into eyiqiniso le, siyithola vele seyitshekile. Kunzima manje ukubuyela kule kaNkulunkulu into. Kodwa uNkulunkulu bazalwane njengoba sekugoqa izinto,
uyasibizela ukuthi sibuyele eqinisweni lakhe ngokupheleleyo. Indaba le yesonto ikhuluma iqiniso. Akulona usuku laNkulunkulu, wawuyisuku lesithixo. It's the day of the sun. It's the day of the sun. And ngingaze ngithi usuku likaSathane ngoba isithixo bazalwane siyazi ukuthi kusuke kuuSathane. Siyayibona leyo nto. Now angisho ukuthi umuntu okhonza ngesonto ukhonza uSathane, but umuntu okhonza ngesonto usuke engazi yena, yebo, kodwa usuke engahambi ngale ndlela ebekwe uNkulunkulu. Indlela ebekwe uNkulunkulu uthe uNkulunkulu olwami usuku nali isabatha, and akekho umuntu ozothi mina nginelami isabatha elethi isabatha ngesonto mhlawumbe uyothi ngolesine, ngoba lithi iBhayibheli ukhumbula umhla wesabatha. Siyabona leyo nto, ungcolise bese kuthiwa uyokusebenza imisebenzi yakho insuku ezinjani eziyisithupha, kodwa usuku lesikhombisa yisabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. Yize lo myalo uthi isabatha elikaJehova, kulona elamuntu, kulona elikaMose, elikaJehova. NoJesu kwiTestamente Elisha uthi isabatha lenzelwe abantu, hayi uthi isabatha lenzelwe abantu, hayi abantu abenzelwe isabatha. Usho kanjalo uJesu. So akasho ukuthi isabatha lenzelwe amaJuda, uthi isabatha lenzelwe abantu bonke. Ngoba vele uNkulunkulu ngesikhathi eqala umthetho wesabatha kungesikhathi edala, kungabikho mJuda, kungabikho mXhosa, kungabikho mZulu, kungabikho mTswana, kungabikho mSuthu, kungabikho mShona, kungabikho mNdebele. Siyayizwa leyo nto, kwakungumuntu nje. So bazalwane, it's so amazing ukuthi manje siyibambe seyitshekile. Sabe sakudefenda ukutsheka. Sakudefenda ukutsheka. Sakudefenda ukutsheka. Kunjalo nje. Ayisidluleni. Asiyeni kuverse 15. Kina nje ngicela siyibone. Sengizostop bazalwane. Ngiyazi ile history le is very interesting kodwa ngifuna ukubheka nje isikhathi. All right. Okay. Isikhathi sami sokustop. So ngizoma la. This history igcwele bazalwane kuningi nje. Ake sibuke no verse 15. Ngizocela ukuthi uDudu asibhekele ngoba engathi ulindile system simkhiphi. Nangu noDudu naye sephu. Naye hayi ukhona uDudu. Ngizocela Isambulo 2. Isambulo 2. Yebo, verse 15. Futhi-ke nawe unabo ababambisisa isifundiso samaNikholawu ngokunjalo. Vele ungiphindele, yebo. Okay. Futhi-ke nawe unabo ababambisisa isifundiso samaNikholawu ngokunjalo. Yebo, okay, la kumina yaqhubeka ukuthi uJesu leyo nto engizondayo uthi which thing I hate. Now ngicela sibukeni bangcwele. Siyakhumbula masifunda kwaba seEfesu, not kwaba seEfesu, sifunda ngebandla laseEfesu chapter 2. Uthini uJesu? Ngicela siyeni khona chapter 2 very very quickly. Kubandla leli laseEfesu. Leli verse belikhuluma verse 6. Asizeni uthini uJesu? Verse 6. Kepha unalokhu ukuthi uyayizonda imisebenzi yamaNikholawu engiyizondayo nami. So ibandla lokuqala liyayizonda imisebenzi yamaNikholawu. Sayizwa leyo nto bazalwane? Ibandla lesibili isimina nayo futhi liyayizonda imisebenzi yamaNikholawu. Yilabo abantu besinagogue likaSathane, abantu abawodwa, same people. But kuleli bandla la sengena khona ushintsho. Sengena izithixo ebandleni. Ababusi bebandla, abaphathi bebandla abathanda imali bafundisa ibandla ukuthi lilandele imikhuba yobuRoma hayi yobuKristu. Ngaleso sikhathi kuthiwa ibandla lalingasayizondi manje imikhuba yamaNikholawu. Sezwe leyo nto. Futhi hayi nokuthi yaseyikhona nje kuphela, yaseyifundiswa nokufundisa. Sayizwa leyo nto ngoba kuthiwa ninabo lapho kunina hayi abayenzayo kuphela imikhuba yamaNikholawu, kuthiwa kodwa abanjani abayibambile imfundiso, the doctrine. So manje kuleli bandla lesithathu bazalwane amaNikholawu aseyengenile. So kwibandla lokuqala amaNikholawu kakuthiwa cha amaNikholawu asifuni ke lento eniza nayo. Na ngifuna ngiveze ivesi bazalwane ukuthi hey le mfundiso amaNikholawu ayisiyeni incwadi kaJude. Ngokusheshsha nje incwadi kaJude ila before isambulo.
mawupage nje emuva incwadi kaJude before isambulo. Na Events. mawufunda umlando incwadi kaJude ilotshwe towards the end of the apostolic age. Ngamanye amazwi towards the end, towards 100 AD kanje. Yabo towards the end incwadi kaJude. Na ngifuna sibone uJude mayilobela ibandla uthi yini eseyenzekile. Yiwo lamaNicolau by the way sofunda ngawo. Asiza ukuthi uthi yini eseyenzekile. Verse 3 no verse 4. Bathandekayo, njengoba ngenza inkuthalo yonke ukunilobela ngensindiso esihlanganyele sonke, ngacindezeleka ukunilobela ukuba nginivuselele ukulwela inkolo abayinikelwayo abangcwele kwabakanye. Elisimeni lapho nganqaneka. Uthi ngacindezeleka ukuthi nginivuselele ukuthi niyilwele inkolo, uthi contend for the faith that was once delivered to the saints. Uthi kunenkolo eyayinikezwe abangcwele ekuqaleni, kodwa engathi manje seyiqala ukuthini khona abantu abazama ngathini mhla ukuyiphazamisa. Uthi yilweleni lenkolo. Then yaqhubeka eyichaza ke the statement verse 4. Ngokuba sebengenile ngokunyenya abantu abathile okwalotshwa ngabo phambili endulo ukuthi bayakwehlelwa yilokhu kulahlwa abangamesaba uNkulunkulu bephenkezela umusa kaNkulunkulu wethu ube ngamanyala bephika umbuso yedwa neNkosi yethu uJesu Kristu. Sayizolani bazalwane. Kuthiwa uthi bangene ngokunyenya. And kuthiwa labantu labo i-characteristic yabo ehamba phambili kuthiwa umusa kaNkulunkulu njengoba nje sikhuluma ngokusindiswa ngomusa abazalwane. Kuthiwa bawuphenduzekele ini amanyala. Kuthiwa they are turning the grace of God to lasciviousness. Ngamanye amazwi ngokubeka nje ngamazwi alula imfundiso yamaNicolai 10 ngangengantsheni ekuqaleni babethi sisindiswa ngomusa. Umthetho kaNkulunkulu, indaba yokulalela uNkulunkulu ayibalekile umthetho kaNkulunkulu. Ngoba sisindiswa ngani? Ngomusa. Futhi nenyama uNkulunkulu ayanandaba kakhulu nendaba yenyama into yenza enyameni. Into uNkulunkulu ayibhekile yini? Inhliziyo. Ungenza noba yini enyameni. Ingakho namanje emabandleni kunabaholi bamabandla bathi hamba ufaka i-tattoo mawuthanda. Hamba ungabe uyibhoboza mawuthanda. So emabandleni umuntu umile kuthi uyakhuluma phambi kwebandla ugqoke amacici awu5 la. Ngibuza ngithi ngomzimba othengwe ngegazi. iBhayibheli malithi akubona umzimba wakho umuntu enza into ayifisayo kodwa. iBhayibheli lithi nikelana umzimba yenu kodwa ukuthi umzimba yena umsebenzi. So kwakuyimfundiso le yamaNicolau. And ukuthi amaNicolai 10 bazalwane kwakune-adultery eningi kwi-group yabo. Ngoba imfundiso yabo vele yayifundisa kanjalo. So kwakunobufebe obuningi. Because umusa kaNkulunkulu kuthi babewuphendukezela amanyala. Kanti iBhayibheli lithi umusa kaNkulunkulu wona oletha ini? Insindiso from isono. Sayizolani bazalwane uTitus chapter 2 kusukela verse 11 lo. Kuthi the grace of God which brings salvation to all men has appeared to everyone. So leyo bazalwane umusa kaNkulunkulu wona osindisayo from isono. But amaNicolai avela iphendula lento athi umusa kaNkulunkulu wona osivumelayo ukuthi senze isono singabhubhi kodwa. Into eyisimangaliso ngempela. It is amazing. But abapostoli babengayifuni. Njengoba ebhala nje uJude uthi ngicindezelekile ukuthi nginixwayise ukuthi niyilwele inkolo. Niyilwele inkolo. Inkolo endala babeyinikeziwe abangcwele. And uJesu yaloba kwibandla lase-Efesi uthi ngiyanithanda ngoba niyazonda lezi zinto zamaNicolau. Kwibandla laseSmina uthi ngiyanithanda ngoba leli sinagogu likaSathane le anihambisani nayo. Hawu bazalwane kwibandla loshintsho. Ibandla selifukuliwe seliphakanyisiwe. Kuthi amaNicolau izinto abazenzayo azisenziwa nje kuphela kodwa seziyafundiswa ngisho ukufundiswa ebandleni. So ukufundisa lemfundiso leyo ukuthi ngenxa yokuthi sisindiswe ngomusa umthetho kaNkulunkulu awubalekile yaqala ngalesi sikhathi. Abantu bazitshela yaqala noPaul.
uPaul uthi umthetho kaNkulunkulu ubalulekile. Cela ukufunda ivesi, just one last verse and then siyavala. Ayisele incwadi yakoba seKorinte chapter 1 Corinthians chapter 7. Sizwe nje imfundiso zikaPaul. Ayasifundeni verse 19. Ukusoka kulutho nokungasoki akulutho. Kuphela ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. Akube yilona. Yeah, ayisingayibamba lapho. Siyayizwa nibazalwane uPaul uthini? Uthi kusoka kubalulekile nokungasoka kubalulekile. Uthi kodwa yini ebalulekile? Ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. So uMpostoli Paul was not a Nicolaitan. Kodwa kunomthetho, ukhona umthetho uPaul wayisho ukuthi ubalulekile. Uphi lo mthetho? Yilo awubhalile la kuverse 19. La kuverse 19 sinemiyalo emibili. Khona umyalo lo uthi abantu kumele basoke, kumele bahlabe. Leyo yi-ceremonial law. Le abantu amaSirayeli kudala awezitshento asindiswa ngayo. Mawenze isono kuzothethelelwe kumele uhlabe. Sayizwa leyo nto? Manje uthi Paul cha. Lo mthetho lo udlulile awusabali awusenamsebenzi lo myalo. Ngoba uJesu uyena manje uye waba umhlabelo wethu. Sayizwa leyo nto? uJesu uhlatshiwe ngenxa yethu. Nokusoka cha, ukusoka kwakukhomba ukusoka kwenhliziyo, kuphenduka kwenhliziyo. Umuntu abeyisidalwa esisha nezenzo zakhe zibe zintsha. Sayizwa leyo nto? Uthi kodwa nangu umthetho obalulekile, ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. So if umyalo wokusoka ubalulekile wona njengebesho, nomyalo wokuhlaba ubalulekile, omuphi lo myalo akhuluma ngawo uthi yona ubalulekile? It's very simple. Umyalo kaNkulunkulu imithetho eyishumi. Lena eminye imiyalo iBhayibheli lithi umyalo kaMose, but imithetho eyishumi kuthiwa umyalo kaNkulunkulu, ngoba iyona kuphela ingxenye yeBhayibheli eyakhulunywa uNkulunkulu ngomlomo wakhe imbala. And yalotshwa uNkulunkulu ngomuno wakhe imbala. Do you know ukuthi jasiphethe iBhayibheli kanje? Konke kusukela ekuqaleni uze ekugcineni uNkulunkulu usebenzise abantu ukuloba iBhayibheli. Kodwa makufika kwi-10 commandments wathi Mose hlehla ngilobe. Akekho umuntu ayilobe i-10 commandments. uMose waphula ama-tablets la kulotshwe khona izibhebhe zamathe, wayiphula uMose. Wase uNkulunkulu akasho ukuthi Mose hayi ngoba ububonile ukuthi ngilobeni sewungaloba-ke. Uthi lethe ezinye izibhebhe futhi ngilobe. Very amazing ukuthi the only part elotshwe uNkulunkulu ngomuno wakhe kuphela iyona manje kule insuku kuthiwa ayisenamsebenzi. Leyo mfundiso yaqala abazalwane ngale minyaka lekusukela ngo-323 AD. In fact yayiqala ngo-323 kodwa yangena ebandleni ngo-323. Yeseyivele ikhona nangezikhathi zikabani? Nangezikhathi zoPetro, zoJude. Sesiphelele isikhathi bengithi ngizonibonisa noPetro exwayisa abazalwane ngale mfundiso le. Hayi bazalwane, angazi noma kodwa let me stop here. Angifuni ukuhamba kakhulu. I'm going to stop here. But bengifuna sibone la lashintsha khona ibandla. This is the time of change. Abanye abantu bathi abafundisa history bathi history is not a study of the past. History is a study of change. History is a study of change. Ukuthi izinto zishintshe nini, zishintshe kanjani. And uNkulunkulu njengoba esambulele history, akasambuleli nje ukuthi sibe informed, but into ebalulekile ukuthi sibe transformed bazalwane. Sibuyele back to what God wants. Yazi ngikhumbula ngelinye ilanga lithi iBhayibheli isizwe sakaSirayeli sasihleli isikhathi eside bengenalo iBhayibheli. Can you imagine isizwe sakaNkulunkulu, abantwana baNkulunkulu bengenalo iBhayibheli? Kuthiwa ngeensuku zikaJosiah kwathi ngelinye ilanga besazama ukwakha bevuselela itempili besakha, kwatholakala ini? iBhayibheli, umthetho kaNkulunkulu. Kuthiwa kwajatshula ukuthi utholakele umthetho kaNkulunkulu. Kuthiwa kahlala phansi wafundwa. Kuthiwa kwathi makufundwa umthetho kaNkulunkulu kuthiwa abantu babekhala inyembezi. Yayibona leyo nto? And yazi bakhalelani? Babona indlela abasuke ngayo kuNkulunkulu. And hayi ukuthi basuke namhlanje, basuke for many years ngoba laselilahlekile iBhayibheli lengasanakwanga. So bazalwane uNkulunkulu angasisiza ngempela. Njengoba bengishilo ukuthi sitsheke kakhulu, ezinye izinto angayithinti nokuyithinta, like ziningi nje izinto esitsheke kuzona. But uNkulunkulu ngomusa wakhe yasibuyisela kuyena. Ngiyacabanga ukuthi
uNkulunkulu bazalwane senzele umusa ngempela ngoba manje kuyagoqa and uNkulunkulu akashintshi noma izikhathi zingashintsha nento ayifunayo uNkulunkulu akayishintshe. Even though izikhathi for many years in Israel babesebehleli bengenayo imiyalo kaNkulunkulu bengasalifundi neBhayibheli yembozekile etempileni lapho itempili laliwe khona, kodwa uNkulunkulu yena wayengakashintshi into ayifunayo nento angayifuni wayengakashintshi. So namhlanje kunjalo bazalwane, ngathi asisiza uNkulunkulu ngokuqhutshwa ngothando lwakhe olukhulu nangokuthola amandla ngomusa wakhe senze intando yakhe, akasibhali nje ngomkhuleko. Father, in the name of Jesus Christ, siyakubonga kakhulu ngalomlando ngosifundisa wona omangalisayo. Enkosi sisukile kakhulu Nkosi, sitshekile. Kodwa enkosi naku usibonisa indlela eqondile. Njengoba ilizwi lakho lisitsho Nkosi kuJeremiah 16 lithi Nkosi masime endleleni sicele Nkosi indlela endala. Apho Nkosi kukhona ukuphila. Dalithi ilizwi lakho Nkosi abantu bathi asizuhamba kule ndlela endala. Sikwezonsuku enkosi abantu apho besithi asizuhamba kuyo ndlela. Siyacela kodwa thina Nkosi njengoba sifunda sisonke usincede Nkosi yezulu. Leyo ndlela oyikhombayo siyilandele njengoba lithi ilizwi lakho abantu bakho Nkosi abafumana uphawu lwakho baba balandela iwundlu noba liyakuphi. Sincede Nkosi silandele iwundlu. Siyakubonga Tata osithandayo ngegazi lachitheka. Ngoba Nkosi ngenxa yelo gazi zonke izono ziyahlambeka esizivumayo sizishiye. Zonke izono Nkosi noba sezakhele kangakanani emzimbeni yethu nakuthi siyakwazi ukwehlukana nazo ngenxa yegazi. Siyakubonga kakhulu. Sincede Nkosi nangoku igazi lisihlambe. Sicela konke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. As for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just